Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethula zona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi zinohlonze kusihlwa nje. It is not out of cowardice that we have refrained from responding even under very extreme provocation. Isinqumo seMelika sokwenyusa intela yokuthunyelwa kwemikhiqizo kuleli yazwe ngamaphesenti angama-30 kungase kubeka imisebenzi eyi-130 engcupheni kuleli. Lokhu kudalulwe uhulumeni wakuleli esithangameni nabeyindaba. Our alliance with the SACP, COSATU and SANCO is historic. It is principled and non-negotiable. Usophathule umhlangano wesigungu esiphezulu se-ANC obanjelwe eGoli nalapho bekubhungwa ngezihloko ezahlukene okubalwa kuzo uhulumeni wobumbano kanye nobudlelwane bayo ne-SACP kanye ne-COSATU. Azovela enkantolo eManchester Germiston kusasa amaphoyisa ayishumi akhalelwa amasongo kaSigonyela namhlanje ekuruleni ngey'nsolo zenkohlakalo nokweba. Ngikubingelele mbukeli ngikwamukele indabeni zakusihle igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwamwali ihlabangana lemhlophe qwa. Sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Njengoba iMelika yenyuse intela yokuthunyelwa kwemikhiqizo ngamaphesenti angama-30 kungase kuphazamiseke imisebenzi eyi-130 kuleli. Lokhu kuvele njengoba umnyango wezohwebo nezimboni kanye nomnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba bebambe isithangami nabeyindaba namhlanje ekuruleni eGauteng. Ungqongqoshe uLamula uthi uhulumeni unqume ukungalwisani nezinguquko zamaphesenti angama-30 zentela yokuthunyelwa kwemikhiqizo eMelika ngenxa yezimo zezombusazwe. Uthi kuba ukuthi imizamo yokulungisa ubudlelwane neMelika into ebukelwa phansi abanye khona la eNingizimu Afrika. uLamula uthi kungase kubhede esimweni somnotho kuleli. It is not out of cowardice that we have refrained from responding even under very extreme provocation. It was because of our understanding of the complexity of the geo-environment. Imisebenzi eyizi-130 izokuba sengcupheni njengoba umnotho wakuleli uzophazamiseka. We base this on the ongoing consultations that we have with all the sectors of the economy, from automotive, agriculture, and all the other sectors that are going to be impacted. And at this stage, we are sitting at approximately 30,000 jobs that could be affected by this if it were to be mismanaged in any manner. Sekune inhlelo ezihlongozwayo engalekelela inkampani kulezi nguquko esezenziwe zentela yokuthunyelwa kwemikhiqizo. We are currently modeling with the localization support fund what structure of support they would give. We're not suggesting that every aspect of localization would be located in the localization support fund. Now I'm emphasizing that because you would say, well, they have so many billion in their account, therefore this is what it implies. Lezi nguquko zentela yokuthunyelwa kwemikhiqizo eMelika zizoqala mhla ziyisishiyagalombili phakathi kwamabili kwephezulu. I-ANC ithi uhulumeni wobumbano uyindlela elungile yokuletha uzinzo kanye nokubhekana nezinselele zezwe. Umengameli waleli qembu Cyril Ramaphosa usho lokhu ngesikhathi songa umhlangano wesigungu esiphezulu obusingethwe eGoli ngenjongo yokubhunga ngezinselele ezikhungethe izwe. Njengoba selisondela ukhetho lohulumeni beyindawo ngonyaka ozayo, leli qembu liphinde lafunga ukuthi lizobeka eqhulwini ukulungisa omasipala abangasebenzi kahle futhi liqinise nomnyakazo walo ukuyivuselela. Isigungu esiphezulu se-ANC sesiwuphothulile umhlangano waso wezinsuku ezine obusingethwe ngenjongo yokubhunga ngamasu wokubhekana nezinye zezinkinga ezikhungethe izwe. Umengameli waleli qembu Cyril Ramaphosa ubalule ubumqoka bohulumeni wobumbano ekuphothulweni kwalomhlangano. The NEC reaffirms the view that the GNU is a correct tactic and remains valid. Through access to state power in the GNU, we have been able to defend the democratic gains and to advance our transformation agenda despite the pressure and resistance from the global and domestic right-wing forces. Lo mhlangano uphinde wagxila esidingweni esiphuthumayo sokulungisa omasipala abadonsa kanzima ngaphambi kokhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. We cannot proceed as if
it continues to be business as usual. We need to undertake extraordinary measures to address challenges at local government level. The NEC will be having a special session in a week or two to focus more attention on the challenges that we are facing in local government. uRamaphosa uphinde wabalula ubumqoka bobudlelwane namaqembu akumbimbi olungonqantathu phakathi kwe-ANC, SACP kanye neCOSATU. Our alliance with the SACP, COSATU and SANCO is historic. It is principled and non-negotiable. Nokho-ke uphinde waqinisekisa izakhamuzi zakuleli ukuthi iNingizimu Afrika iyaqhubeka nokubhunga nezwe laseMelika malungana nodaba lwentela yempahla yakuleli ethunyelwa eMelika. Zovela enkantolo yemantshi yaseJimmiston kusasa amaphoyisa ayishumi akhalelwe amasongo kaSigonyela namhlanje ekuruleni ngeinsolo zenkohlakalo nokweba. Lamaphoyisa asolwa ngokugasela esitolo nalapho afike ayitapela impahla nemali. Amaphoyisa ayisithupha asebenza kumkhandlu waseGruleni kanye namane angamalungu SAPS estation samaphoyisa saseTsakane asolwa ngokugasela kwenye yezitolo nalapho ashaqa khona impahla okubalwa kuyo ugwayi ohlukene, amaphilisi ezinhlungu kanye nesamba semali esibalelwa ezinkulungwaneni ezingama-35 zamarandi. Ngokusho kwalabo abazibonelanga wabo bathi amaphoyisa avula amakhabethe ahlukene nokuyilapho babona khona ezithathela impahla kulesitolo. Zikhona nezinsolo zokushaywa kwesinye sesisebenzi salesitolo. Also arrested the cashier for trading in illicit cigarettes and the other employee for violating immigration rules. It is also alleged that the accused officers failed to record all the merchandise seized from the shop at the police station. The shop manager allegedly disputed the quantity and type of merchandise booked in the occurrence book to the station commander. The members were arrested today while on duty and will appear before court tomorrow. Ambasolwa kulindeleke ukuba bavele enkantolo kusasa. Umdonsiswano osenkantolo ngokufihlwa kowayengumengameli waseZambia uEdgar Lungu ubanjezelwe umbango wokuthi umndeni kaLungu awuhambisani nokuthi ukuthuthwa kwesidumbu kanye nokungcwatshwa kwakhe kwenkanyelwe ngaphansi kohlelo likaMengameli uHakainde Hichilema. Uhulumeni waseZambia ufake icala enkantolo ephakeme yasePitoli ukuze ikhiphe isinqumo esizohambisana nomthetho ogunyaza ukuthuthwa kwesidumbu sikaLungu ayongcwatshelwa kwelakubo. Sekuphele isikhathi esingaphezulu kwenyanga selokhu kumiswe ukufihlwa kowayengumengameli waseZambia uEdgar Lungu. Namanje zombili izinhlangothi azikwazi ukufinyelela izivumelwaneni. Uhulumeni waseZambia ufuna kube inkantolo ethatha isinqumo esiqukethe imbandela yomthetho ngokuthi uLungu kufanele ufihlwa kwelakubo abathe ngokunye kwezifiso zakhe esaphila. In the event that he was accorded a state funeral, his successor should not be allowed to attend it. Now this comes from the respondents. So the important point is that it was never the late president's wish to be buried in South Africa. That's simply not on the papers. And that's what the respondents now seek to do. So what they want is in effect to go contrary and against the wishes of the deceased. Izethulo zasenkantolo zokuqagulisana ezethulwe uhlangothi lwabameli bomndeni kaLungu bathi lilodwa nje iphuze libambile. Bafuna umengameli wezwe osesihlalweni uHakainde Hichilema angalibhadi inhlobo emngcwabeni. Bathi ngokunye kwezifiso ezashiwa nguLungu. He made it very clear that it would be against his wishes and according to him undignified to be buried when the current president is presiding over his funeral. Uhulumeni waseZambia alithanda ngokwenaba kwelokuthi kungenzeka yini umengameli Hichilema agcine ehlela ngezansi inhlelweni zokulungiselela ukufihlwa kaLungu. Kunalokho babalule ukuthi uyaziwa umthelela wokungcwatshelwa ngaphandle kwezwe koseke waba inhloko yezwe njengomengameli. Inkantolo izokhipha isinqumo secala makhathaleni kuleli sonto. Umphakathi waseNuclear eGoli ufuna ubulungiswa ngomfanyana oneminyaka emine ubudala ngemva kokusabalala kwevideo ebonakala ebhenyiswa isidakamizwa esingaziwa. Abasolwa abane bavele enkantolo yemantshi ngamacala okuhlukumeza nokuzama ukubulala labe selihlehliselwa uLwesineke icala.
Abane bazoqhubeka nokugqunywa esitokisini ukuze umbuso uqinisekise amakhelabo ngaphambi kokuba bafake isicelo sebheyili kanti nophenyo lokuhlonza isidakamizwa nalo lusaqhubeka. Well, we cannot say it is drugs at this point. Those investigations are ongoing, so it's safe to say that one of the accused was smoking an unknown substance and thereafter shared the substance with a 4-year-old minor. Ngaphandle kwenkantolo amalungu omphakathi athi afuna abasolwa abagcinwe esitokisini. We are all here in support of the little boy. Guys, we are really saddened by the fact that this matter has been postponed to Thursday. We really want justice and we want justice immediately. I am broken, really broken. So I really feel I need the courts to give justice for this child. Umfanyana ubekwe endaweni ephephile kulandela kuboshwa kukanina nabanye abasolwa. Mbukeli okwamanje sathi nje kequnga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Today 24 suspects were arrested at the same mine that the other 494 were arrested. Amaphoyisa athi kusenabanye abamba ngokungemthetho okulindeleke ukuthi baphume emgodini wemayini yaseBarberton eMpumalanga ngemva ukuthi abacela emakhulwini amahlanu ababoshwa ngolwesihlanu bevele enkantolo namhlanje. Sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi isinqumo seMelika sokwenyusa intela yokuthunyelwa kwemikhiqizo kuleli yazwe ngamaphesenti angama-30 kungase kubeka imisebenzi eyinkulungwane engama-30 engcupheni kuleli. Lokhu ke kudalulwe uhulumeni wakuleli esithangameni nabezindaba. Mbukeli lezi izindaba zikhona ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus. Wena nje into ofuna kuyenza usungene kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngobunjalo bazo ngiyakuthembisa. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uthi unethemba lokuthi uhulumeni waseNingizimu Afrika uzoqhubeka nokuxoxisana nowaseMelika ukuze uphinde ubukeze isinqumo sawo sokwenyusa intela yemikhiqizo ethunyelwa kuleli yazwe. uSteenhuisen ongqongqoshe wezolimo ubekhuluma ngesikhathi ekhankasela ukhetho lokuchibiyela eDouglas eNorthern Cape. Idolobha elincane iDouglas elaziwa ngezolimo selibhekane nezingqinamba ezehlukene nokubalwa kuzo izikhukhula ezakhamhlameza abalimi abaningi ngonyaka odlule ngo-2024 kanye nokungabi khona kozinzo lwezombusazwe. Yize uSteenhuisen ebezelapha ngenhloso yokhankasela ukhetho lokuchibiyela uphinde wasebenzisa leli thuba ukutshela abalimi ngosizo abangalithola kuhulumeni. uSteenhuisen uthi ukhathazekile ngomthelela wokwenyusa kwentela yokuthunyelwa kwempahla eMelika. I'm very, very concerned. I'm hoping that we can use the next 7 days to try and do what we can to avert those tariffs from taking place until the negotiation is complete. Umnyango wakhe sewenza umsebenzi oncomekayo ekunqandeni isifo samadele. Foot-and-mouth disease does huge damage to our potential for access to international markets, whether it's Europe, whether it's the Middle East, whether it's China. And if we get it under control, I think it's going to open up a whole new opportunity for the livestock sector in South Africa. The best for us from the DA. It stands behind us. That's all I can say. We had 2 floods, 2025, so it's quite a problem. The water releasing from the dams early enough, that's a problem. Ukubiyela ku Ward 4 luzobangwa iANC, DA, EFF kanye nePatriotic Alliance. Inkantolo ephakeme yasePulukwane ilihlehlisele kulwesine icala lomlimi ofuye ingulube eLimpopo kanye nezisebenzi zakhe ezimbili nabasolwa ngokubulala abesifazana ababili base bephosa izidumbu zabo endaweni okugcinwa kuyo ingulube. Umsolwa wesibili uRudolph de Wet usephenduke ufakazi wombuso. Kwenza ukumangaza kuleli cala njengoba kuvile ukuthi umsolwa uDe Wet usephenduke ufakazi wombuso. Basola ngokuphosa isidumbu sikaMogato noNdlovu endaweni ehlala izingulube eplazini. Amacala abhekene noDe Wet azohoxisa njengoba ephundiwe ufakazi wombuso. I confirm that accused number 2 is now a state witness in terms of section 204. We have been provided by an undertaking from the state that the charges would be withdrawn against accused number 2
on the day of his testimony, Your Worship. Umeli womsola wokuqala Oliver utshele inkantolo ukuthi akazange athole ithuba lokuxoxisana naye. We are extensively struggling to consult with accused number 1 in the correctional services. We have not been able to consult with him without interference or without some form of attempts at someone, as we as legal practitioners, whenever we go into the correctional services, we're either threatened, we're intimidated. It's a massive issue. So it's my instruction to place that on the record. Icala lidlulisele uLwesine. Amaphoyisa athi kusenabanye abamba ngokungemthetho okulindeleke ukuthi baphume emgodini wemayini yaseBarberton eMpumalanga ngemva kokuthi abacela emakhulwini amahlanu ababoshwa ngoLwesihlanu bevele enkantolo namhlanje. Ngaphandle kwenkantolo bekunabantu abaningi ngenhloso yokuzokweseka futhi befuna kukhishwe labo bokufika ababoshelwe ukumba ngokungemthetho emayini yaseBarberton eMpumalanga. Sina indlela seyifunako sinabulungiswa labantu laba bayazama bondla imindeni bondla amakhaba nebantwana sicela lokho sicela bulungiswa sicela amadoda ethu shemda babhuti wethu asinamndeni mina futhi ushiyana sisagreement. Labasolwa bavele ngamaqoqo ngaphambi kwenkantolo bebhekene namacala okungena endaweni ngokungemthetho ukutholakala namathuluzi okumba igolide kanye nokwephula umthetho wokuba kuleli. Labo abanamakheli akuleli aqinisekisiwe banikezwe ibhayili kodwa abanye basazogcinwa esitokisini. Ngesikhathi abasolwa bevele ngaphambi kwenkantolo kube nabanye abaphumile emayini basenabo bekhalelwa amasongo kaSigonyela. Today 24 suspects were arrested at the same mine that the other 494 were arrested. So now it means we have about 518 suspects that have been arrested. Le mayini ithi yadiliza izisebenzi ezingama279 kulonyaka ngenxa yezinga eliphezulu lokumba ngokungemthetho. Since September last year, some 4,000 arrests have been made. It was evident then that local police could not cope, and these illegal miners were found to be repeat offenders. Icala lihlehlisela umhlazi ishumi nomuvo kwephezulu ukuze kuphenywe kabanzi. Basale beyimtshingo ibethwa ngibani abagibeli bamabhasi Rea Vaya njengoba ekseni behlangatshezwe yindaba zokuthi abashayeli badlendala njengoba kuneyingqinamba zangaphakathi. Izikhulu zeRea Vaya zithi nakusasa abagibeli bazama ukuxhoza omunye umphini amabhasi azobe ngabonwa. Nje kusanamhlanje beyivaliwe intuba zokungena lapho gitshola khona amabhasi akwaRea Vaya ngenxa yokuthi ke bese siqalile isiteleka samabhasi abagibeli bakhale ngokuthi bebengatsheliwe ukuthi kuzoba nesiteleka njengoba ke sebeyithola sebesesimeni sokuthi kumele bathole ezinye izinto zokuthutha ezoba semsebenzini. Nabashayeli bamabhasi bakwaRea Vaya bathi nababezwanga bathe mabefike emahhovisi bahlangana neingidi kanti bathe uma ngabe bebuza batshela ukuthi ke kunesiteleka. Okhulumela iRea Vaya uyashoke ukuthi ke kube nezinkinga ezibe khona abasazama ukuyixazulula. Uma ngabe echazela iSABC uthi ke kungaphezulu kwamandla abo kanti nakusasa unxusa abantu ukuthi bazama ukuthola ezinye izinto ezizobathutha ibasemsebenzini. Wathi ke bazoshicilela esinye istatimende uma ngabe ke sebeyitholile indlela noma isombululo sokuthi ke izoxazululeka kanjani lenkinga ababhekene nayo. Akusikhona ukuqala ukuthi ke iRea Vaya ibhekane nezingqinamba nangonyaka owedlule kuko kwaba nezingqinamba la kutholakala khona ukuthi abashayeli bakhala ngokuthi ke abanyuseliwe amaholo. Siyithimba le ndaba zeSABC sizolandela lolu daba luze lifinyelele emaphethelweni kodwa bakwaRea Vaya banxusa abagibeli babo ukuthi kusasa bangalinge basondele ikhumulweni noma eziteshini ngoba amabhasi azobe ngabonwa nangokhalo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngisesowethu. Ngikubingele mbukele emakhampini ngokwamukelo kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibhethi mezana njani ke uzoqaphela nje mbukele izulu thana singabilihle njengoba zikhona ke leza imvula ke ezinamandla ngasho nje uthi la idliva ikakhulu asephela masibheke khona ke entshonalanga Kapa kanti masibheke nje khona ke eMpumalanga Kapa thana ukuba nje izulu limboze ngamafu kanti futhi nako sasa ngaphinde futhi silindeleke nje leza imvula ke ezinamandla ethanda baziqiniseke khona ke entshonalanga Kapa msana lokho lelaqhwa engasho nje ukuthi liyakhithike kanjalo ke nakhona ke lapha kwisifundazwe eEastern Cape.
kanti-ke isixwayiso sethu-ke sakusihle siphuma laphana kwa-South African Weather Service simi kanje uzoqaphela-ke nje mbukeli ulwandle-ke lithanda ukuthi lingabi lihle njengoba nje lizobe ligubha-ke amagagasi kakhulukazi phela masibheke khona-ke eKapa lodumo ngaphinde futhi ulindele-ke nje loya moya-ke onamandla uthanda ukuthi uqinise khona kwisifundazwe Northern Cape. Kanti-ke esinye isixwayiso sethu-ke sakusasa simi kanje lisagubha amagagasi-ke ilwandle kakhulukazi phela masibheke khona-ke kwisifundazwe Western Cape. Kanti-ke singawulindela nje loya moya kuvunguza ngamandla engasho nje ukuthi ungadala wona kumlilo ikakhulukazi ngibhekela masibheke khona-ke eMahikeng kuyana kanjalo kwisifundazwe eKwaZulu Natal. Kanti-ke amazinga okushisa kusihlwa aphansi ngasho nje ukuthi liyabanda-ke izulu masibheke khona-ke nje laphana eKapa lodumo singawulindela nje u11 bande njalo-ke nakhona-ke eKimberley singawulindela nje u6 la kubuza ngempela ukuthi ngibonga-ke laphana koGoli koSoweto kwaNdonga ziyaduma limi nje ku6 bande njalo-ke nakhona-ke eMnambithi limi nje ku1 weMaritzburg liyabanda ngo7 nakhona-ke Gqeberha lisabanda ngo15. Kanti-ke kusasa singaphinde futhi walindele nje amazinga ukuthi ame kanje lisabanda-ke eKapa lodumo ngo15 bande njalo nakhona-ke Upington ngo18 masibheke nje eMelo singawulindela nje u19 liyashisa-ke kwisifundazwe KwaZulu Natal masibheke nje khona ko-Richards Bay limi nje ku28 kanti-ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlaza singawulindela nje u27 bande njalo-ke nakhona masibhekene laphana-ke e-East London ngo24 kanti-ke Gqeberha singawulindela nje u19. Ngisibeka lapho-ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina-ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukelisi sibeka lapha-ke bese kuphathele zona kusasa abakhonoza kwethu neyindaba ngolwimi lwesiXhosa nibe nje nobusuku obuhle nasale kahle.